Sinibona umgodi lo nibingelelayo umgodi noyizinja. Ngiyacela nisubscribe i-channel yami. I need about 4,000 subscribers. Ngiyacela zindlamleze nani indlamlezekazi. Magcwama nani magcwamakazi. Ngiyacela bosaziwayo nani bosaziwayo. Ma-minister nani ma-ministerkazi. Amachalaha namachalahakazi. Ngiyacela ma-SAP nama-SAP kazi. Amageza namagezakazi ngiyanicela nonke umdumazi nomdumazikazi ngiyanicela nonke izihlobo zami zegazi nani bathandi bomculo wami uSkandi ngiyanicela ukuthi nisubscribe i-channel yami umgodi lona wasolundo lumahlikihliki esigodini sasemadala emahlabathini kwamanje ngisazenzela ePitoli ngokufunda ngila eTshwane University of Technology. This is where I'm completing my studies. It could be a pleasure if you can subscribe my channel. Please subscribe Mgodi Media 2. Thanks.